Ake sin update la. Niyamkhumbula umhlongo. Ubaba umhlongo lona uSipho Mhlongo, umdidiyeli wamabutho kwaZulu wonke jikelele. Nansi ke update. Engena manje zithi umhlongo usexoshiwe. Umhlongo usexoshiwe esikhundleni sokuba umdidiyeli wamabutho kwaZulu. Akaseyena umdidiyeli wamabutho ubaba uSipho Mhlongo. Nangu lo owayengibizela ama media briefing onhlaka production namantombazana angagezi laphana ehambe ekhuluma ngami laphana konhlaka production. Usexoshiweke bengilindele phela ukuthi onhlaka production bazobuya phela bazon update ngoba ibona ababegugusheka nobaba umhlongo lana benza ama media briefing bethi bazama ukufunana nami. Imxoshileke indoda le ayethu uyayilwela ethulwela yona against mina, imxoshile njoba sikhuluma nje usewumuntu phaqa, akaseyena umdidiyeli webutho likaZulu. Uxoshiwe uSipho Mhlongo. Kanti ke bonke laba ababekade bezwana noButhelezi, ubaba uButhelezi, ubaba uMangosuthu uButhelezi, bonke labo ababekade besondele eNdlunkulu ngenxa kababa uButhelezi, engena manje zithi baxoshwe bonke. Baxoshwe nje bonke laba abebesondele esilweni ngenxa kababa uMangosuthu uButhelezi. Kusukela kumdidiyeli wamabutho nabo bonke laba ebebekade beseyikhundleni laphana besondele eduze kwesilo behlangene laphana benza o media briefing bethi bazama ukufunana nami, bengisongela bethi bazongiqondisa, bazongithinta, bazongibulala, bekhipho 20,000 beyiteki bethi akufunwe mina. Bonke ubaxoshile lo ababeyitshela ukuthi balwela yena, ubaxoshile bonke. Awusuka nini yeka. Izodlala iTV. Wathinta uMakhanya udakwe yini? Wathinta uMakhanya udakwe yini? Wathinta uMakhanya udakwe yini? Wathinta uMakhanya udakwe yini? Nginhlula mina. Awuyadlala. Mina ngingqongqe engqondongqonde enqoba ngokuqhashaqalo ogqokweni. Ibaqobela amaqatha aseqolo maqede baqhaqhazela. Nina izibongo zami zi-interpreteka phambi kwenu. Izibongo zami incazo nje ukuthi zisho ukuthini ezami izibongo. Ziya-interpreteka nje automatically phambi kwenu. Inini eseningachazela mina ukuthi zisho ukuthini izibongo zami. Nina seningangichazela, nina seningabhala incwadi ngami nina. Nichazele nje abantu abangazi ukuthi zithini izibongo zikaMax umfo kaMakhanya. Nina seningatolikela abantu ukuthi izibongo zikaMax umfo kaMakhanya zithini, zisho ukuthini. Ya. uSipho Mhlongo uxoshiwe. Kwathiwa gede eNdlunkulu. Phuma ebuthweni likaZulu. Akaselutho. Bengithi nje angini-update bakwethu kuloko ukuthi ningasali ey'ndabeni ey'vutha bhe. Thank you.